Senibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV, ngithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila. Nikhuluma noPhumlani wakaMhlongo, sikhuluma siseyintabeni zaseStenga eWard 18 eMbozamo kaD elokishini, indawo edume ukuthi isolokishini eShakaville eStenga eWard 18. Size ngodaba lekamfowethu, ngizocela nje ukuthi asibingelele ayithule igama lakhe ukuthi ubani, then mase kwazi ukuthi asixoxele istory, size ukuthi istory sakhe simi kanjani, sibone ukuthi ikuphi la siwoba Dukuza TV la singancedisa khona, sihlangane nani babukeli bethu ekwini nesinethemba kakhulu ukuthi konke esicelayo nesikufisayo kunina nikwenza kwenzeke ngawo ke amandla okusizwa uNkulunkulu. Bakwethu ngicela ke sisazoqhubeka nodaba lethu umfowethu sibingelele esichazele, singakhohlwa ukuthi ke konke esikwenzayo kubalekile ukuthi siphinde sinazise ukuthi ukusubscribe kwenu bakwethu ikona okusikhulisayo, ukusibeke eindaweni la sifisa ukuthi sibe khona. So ukusubscribe kukhulu okwenzayo, ukusubscribe nje kukodwa kubaleke kakhulu. Uphinde ushare, ulike, uphinde ucomment ukuze sikwazi ukuthi ema-commentini enu iwona sisebenzela kuona, iwona ndlela esisebenzela kuyona kakhulu, ekuyona into esikhulisayo, esithi masizwe ukuthi ababukeli bethu yini abakhala ngayo, senze sure ukuthi siyake senze ngendlela le abafisa ngayo. Sibonge nje kakhulu babukeli, sazodlulisela kumfowethu ke nje abingelela ababukeli mayese sichazela nje ukuthi istory sakhe sithini. Mfowethu ubingelela ababukeli, ubatshele igama ukuthi ubani. Siyabonga. Sanibonani umphakathi wakwaDukuza, ilembe lonke jikelele. Mina nguThamo wakabiyela, abaningi bayangazi. Nginenkinga la, ngahambela ngahamba edrop, ngahamba eLindelane, ngangiya kumfundisi wami eLindelane. Mangiye eLindelane, so mengithi ngiyaphuma kamfundisi wami sengiqedile kade ngikwenza, sengehla nje khona lapha eLindelane kaB, ngifica umfana uboshiwe lapha ya. Angibize umfana lo, ngize kuyena, mengiza kuyena ngithi hawu kwenze njani? Athi mfowethu lana ngiboshiwe la, boshwe izandla neinyawo, intambo, ama-chain ezinja, ehleli lapha ethelwe ngamanzi, inyawo zivuvukele, ubone ukuthi lo mla ecaleni lo uxovuza ama-blocks la kade mshangazo lesi spade lesi. Hayi ngimbuza mfowethu kwenze njani? Athi hayi mfowethu ngilahleke, sathatha umshini sihamba sawudayisa. Umuntu lo wafika na umngani wami, uyena wathi asamsothayisa ngilenta ngumtholela ibhaya ayodayisa umshini. Ayisambe bahambe ke beyodayisa kumshini ke komunye ubaba ke lapha elokhu eShakaville. Afike lo baba uthengela umshini, lo baba mawuthenga umshini, mengizwa uDawu ukuthi ubaba wasihlanganisa u500, omunye waphinda futhi wahlanganisa omunye u500 kwabe 8000 omshini ogundutshana. So usuke ke emveni kwalokho ke lo mfana ke ahambe ke lo mfana, lo munye akasalandelwa ke manje, sekulandelwa lo mfana sekhaya, segxilwa kuyena kakhulu. Bemhambe ke bembamba ke, bagcina sebembambile, bambamba eHigh Ridge. Hayi eHigh Ridge nje ngiyaxolisa kakhulu, bambamba eIndian Village. Nakhona eIndian Village kwakhishwa imali umkomelo u800 ukuthi akabanjwe, ngoba bemjaha nasedrobheni bengamtholi. So bamthola ke, bambopha ngam-chain, bambopha ngentambo, beza naye ke la eLindelane. Base bemenza ke lokho abamenza khona ke, bamsusa eLindelane babheka naye eDuisburg. Kwakuyivini emhlophe eyi40. Labafana mebefika ngale Duisburg bemshaye, ahamba wayikhipha impahla leso lo mshini lo. Emveni kwalokho bemdlulisele kwabanye ke, sebebaningi imoto zazu6. Hayi ke bemcangathe ngoba kwazi indaba yazophela naseStengamen. Makufika naseStengamen kukhona kumfana ke la owatholakala nesibhamu. Umseshi uyalazi udaba ngoba wangitshena ngalomfana ukuthi uyamazi isibongo sakhe, uyasazi isibongo sakhe. Manje mina sengikhohlwe isibongo sakhe, igama lakhe kodwa ngiyalikhumbula. So wayikhona kuleso sigameko leso, watholakala nesibhamu. Manje into engixaka ukuthi lo mfana kwaboshwa yena yedwa, and lo mfana lona akushiwo ukuthi uboshelwe indaba ka lo mfana lo wasekhaya.
laba abanye bangaphandle. Umseshi mengihamba ke ngiye police station ke sengiyovula icala ke. Ngithi ngahamba uThulani olahleke ngomhla ka13 November. Ngihambe ngihambe ngomhla ka 3 December yovula icala. Mengivula icala kuthatha isikhathi impela. Ngivula icala kahle ngiqede emveni kwalokho kuthiwa hayi angihambe ngiyolinda lapha umseshi. Kuvele qhamuka umseshi weNdiya lapha. Umseshi weNdiya ungitshela ukuthi okay wena hamba ngezinyawo sizokulandela ngemuva. Mesikulandela ngemuva uzolandelwa uDlamini. Mase ngimbuza ukuthi hawu i-case number ke ngizohamba kanjani i-case number ngayiphethe. Athi hayi khulileka sizolandela ngemuva thina. uDlamini ubani? uDlamini umseshi. Okay, sure. Hayi ngihamba ilanga liyashisa ilanga ngihamba ngenqola ngiyayiphusha. Nginqamule ngifike ekhaya. Mengifike ekhaya nodololo umseshi akafiki. Hayi ngihlala one day ngithi hayi angidlulise lolu suku olulodwa lolu. Phinde ngiye kolandela. Mengifika lapha ngifike ngingene ngifike ngithi ukuma kancane. Kuvele kube qhamuka nje usisi nje weNdiya nje umfishanyanyana lapha ofisini ka station commander. Angibize kwenze njani? Ngithi mina abaseshi nampa laba ngibambisa udonga la. Badlala ngami mina ngisalinda uDlamini. Ngifonele umunye umseshi ke ukuthiuphi ongasekhaya khona la ola ngaselindelana. Athi hayi khuleka uzotshela uDlamini ubhizi ngamacala ngingam expose. Yabo. Uzolandela lolu daba. Hayi ngisuke lapho ngilinde. Ngithi okay. Mase ngilindile lo mntombazana ehamba yofuna ethi uyodinga abaseshi lapha phezulu. Bebefika abaseshi, mayifika phezulu ebaseshini, kufika umseshi ushona. Ehle kumina eze kumina. Mayifika umseshi ushona ufika nale leli phepha leli. Ngoba wathi lo mseshi lo uyalibamba uzalithatha leli icala leli. Lo kuyena uMavundla ngoba ngambona ngene egate police station kanti uyena uyenkantolo. Ngazi noma yenkantolo noma wayaphi noma endaweni zakhe. Ngisuka lapha emveni kwalokho mina ngimtshela uShona ngithi Shona kune information la. Nansi information abafana ubani abenze lokhu. Yes. Athi hayi okay. Zokhuluma uMavundla usemsebenzi uMavundla usenkantolo. Yo attenda khona. So ngizomnikeza le information. uMavundla okuyena icala lingaphansi kwakhe. Ngingaphansi kwakhe. Ngizomnikeza le information. Till namanje lutho. Ngiyamfonela, ngiyamsendela ko WhatsApp. Lutho akangiphenduli. Uyathula nje. Kuba sengathi akwenzeka ngalutho. Ngiyamtshela ngithi angikwazi ngisho ukulala ngisho ebusuku ngidla amaphilisi eBP mina. Ngidla treatment eBP. Akulaleki ngisho ebusuku. Mase kuthiwa laba bantu laba bayafika lana bazoqeda ukufakazi lana. Ngizoba yini mina ngoba ngihambela ngesihlalo kanje. Ngizoyenzani ngizoyivimba ngane lezi imoto ezu6 mebehlasela la ekhaya lezi igebengu lezi labafana laba. Ngoba bayayicanasela ngiyababona nje bahamba bayayicanasela. Umseshi nje akangiphenduli. Ayikho nje forward iway forward angitshela yona ukuthi nakho. Sengizame ngisho ngena la emafonini la ngithi ngizama ukuthi ngcono ngithola inamba nje kwababa umkhwanazi ngilibike lolu daba ngoba ngihlukumezekile. Angazi noma kuthathwa ngoba noma ipolitiki noma yini. Futhi into engixaka kakhulu umseshi wendawo. Fanele ngabe uyena osizayo. Ngoba sinaye endaweni lokushine elilodwa. Sisekwi section eyodwa. Kodwa akalishaya indiva lolu daba. Omunye abanye abaseshi ngahlangana nabo ngala bahamba ngehandile umhlobo omusha. Mengithi ngikhuluma na uvale iwendi. Omunye ngala ukhuluma nentombi. Emveni kwalokho bavele basuka bahamba phambi kwami. Angazi ukuthi ngimele ngenze njani. Angazi. Nayi neforum ithi yazama. Hayi ngibona ngathi akunyakazi lutho.
khona ngiyabonga lo mama uthe kunyakazisa kodwa labo bantu kuyafana nokuthi uthele usawuthi esilondeni ngoba manje kuyimanje kunenkinga manje mina nje angiphephile mina angikho safety sengihamba ngiqalaza emgwaqeni manje ilokho nje okungihlukumezayo kakhulu amaphoyisa sesitenga ayikho into ayisebenzayo ayikho nje angazi ngizothini ngoba lo mfana akatholakali ngihambile ngathola information ngoba amaphara akalahlana amaphara walahlana amaphara nje alikhipha iqiniso ngoba linjalo ngoba bayasho ukuthi umfana udantshwe le koDankop khona abamdampe khona koDanela mangayodanela emadamini kanjani kuyimanje angazi ngimtholi umfana sekhaya ngimtholi nje angimtholi noma kuthiwa wenza okubi kodwa ke ithambo lakhe ke glist nomthetho noma udlala indima yawo ke nawo hayi ngithi ngiyamvuna ukuthi lokho awukwenzayo kubantu kubi kuhle akukuhle kodwa nje ukuphula umthetho akukho right udinga ngicela ukulungiswa kulolu daba lobu ngoba akekho ngisho nomsesho yethu oyishayayo nje ngaphakathi ukuthi angisize ukusuka kwami nje la ngiye police station ngizama ukufonela ucingo lase police station alungeni ucingo lwakhona ngathi bavele bedonqula intambo emafonini nabo abaphenduli ngikhuluma nje akangiphenduli nakho la akaphenduli umseshi lo fakaze enginabo ngifana nesilima kodwa yena mfowethu uma usho nje since udaba lenzekile akaze azafike azekuwena nixhumane lutho okumseshi naye wasendaweni emphakathini yebo abenzi bobubi abasemphakathini yebo umehlakalelwa noma umgilwa wasemphakathini yebo uyabazi futhi okay uyabazi yebo uyabazi uyabazi kodwa manje akukho umnyakaza awenzayo okay yebo akakwakukho kuningi nje mina ngazi impela angazi ngempela kumele ngenze njani angazi ngoba nakho impela ngiyakhuluma nakho yena akangiphenduli akangiphenduli ngoba kuyabonakala la khona la kaphendula khona nje ethi ngiyakuzwa mfowethu kuphela then emva kwalokho wena ubusukhuluma afunde anga respond yebo okay no kuyezwakala mfowethu kuyezwakala kuyabonakala nanka ama message babukeli bethu akhona uyakhombisa ukuthi uphendulile nangu lapho uthi hayi ngiyakuzwa mfowethu asicaba ukuthi mhlambe ke soke sithatha inamba yakhe nathi ke sithintane naye siza ukuthi usehambe wafika phi nodaba nanokuthi mhlambe umfana ukuphi mawukuthi uyazi ngoba ngeke ngakuzwa mfowethu ukhuluma indaba ukuthi kwathiwa usesibhedlela wambheka esibhedlela wangamthola futhi yebo kunjalo yebo kodwa yena umseshi ayikho into akafika nayo asho ukuthi njengamanje yena wazi ukuthi nokuthi ayikho nje ephathekayo okay ayikho ephathekayo babukeli bethu kubhlungu esikuzwa kuyena umfowethu ngoba kwenzekile okwenzakalile ngoba into engithokozisa kakhulu uyachaza naye ukuthi hayi ngoba evika noma evikelani siyazizwa inkulumo zakhe akakhali ngalutho kodwa ukhala ngethambo lakhe noma ithambo lakwabo elidukile noma nje umuntu wakubo ngoba akekho wazi ukuthi ngeke ngithi ithambo ngoba akekho wazi ukuthi usesimene esinjani beke wachaza ukuthi khona bathe usesibhedlela mayifika esibhedlela akekho khona inzwabethi ethi bamshiya endaweni ekuthi so unesifiso nje sokuthi kwenzeke lokho ngoba uyachaza ukuthi abantu abenze obubi bayaziwa umseshi njoba embiza emchaza nje umfowethu ukuthi ubani mhlambe nathi sisazozama ukuthi simngene nje kuyena ecaleni siza ukuthi udaba ulithathe walibekaphi noma mhlambe ke mayikhona indlela ukuthi sikhulume nomphathi kushintshwe umseshi ngoba into ebalekile icala ngeke ukwazi ukuphatha icala wedwa umseshi ungaxhumani nomuntu one information ngoba umfowethu uyachaza ukuthi kuningi akwaziyo anakho nakubhalile phansi nase sitshelile nakho nathi mhlambe esizokwazi
ukuthi sisebenzele phezu kwakho ekumsizeni kwethu. Bafowethu sekuvamisile ukuthi sonke isikhathi masikhuluma sibe nezinkinga kakhulu nabomthetho okuyibona abagcina sebephula umthetho. Sifuthi into engixaka kakhulu ukidnapiwe kodwa bona la kubhala ukuthini ukidnapiwe bamkidnap kodwa lababhale benzela ukuthi kube sengathi yabona akukho right lento kubona isitenga lana ngathi bayicabangela bona okwabo ufika ukhuluma okunye bona bebhala okunye. Yeah, babukeli bethu akufanele kubhala ukuthi kidnap. Yes bazobhala ukuthi inquiry. So into lathi singayi understand ukuthi isho ukuthini. Yebo uyabona ukuthi la ngathi khona mina mengibuka ngendlela yami khona isandla semfene la ngoba vele labafana laba abafana emakubo baphila kamnandi abaphuza namaphoyisa baxhumene futhi namaphoyisa banabangani bamaphoyisa lamafana abasanda ngena emaphoyiseni nje baxhumene nabo so information iningi bayakwazi ukuthi bethole kubona ukuthi laba bafethu lana mesenza kanje senza kanjani la emphakathini nje mina nje iphoyisa lalanya nje emphakathini legenge encane lesanda ngena nje le ngama 2K hayi kubi la kuqhunyiswa ngisho ibhamu la uma uthi uyiphoyisa ngeke uqhumisa ibhamu endaweni kufanele sibukele kuwena njengephoyisa kanti bafundiswane emaphoyiseni mina ngitheme ngikhula mina iphoyisa bengilihlonipha kabi kunjalo phoyisa ngazi ukuthi nje iphoyisa into enkulu kimi ngoba namani koningi la engisiza khona ngikhona nje emhlabeni through amanye angifundisa uMichael Harris wangifundisa mina uFan Royal wangifundisa unani Kumar bangifundisa ngahamba ngawufunda isikole ngaba right esikoleni kodwa manje lempilo yamanje inzima kakhulu kusafanele kulungiswe kube nokulungiswa kakhulu futhi la isitenga lana nje training nje emaphoyiseni angiyiboni nje abalana amaphoyisa ahleli namafa ngeke uhlale nabantu abanye abayizigila mkubu ubuyiphoyisa lomthetho ngeke kufanele uma uyiphoyisa uhlala nabanye abantu abalapha kuze uzothola kahle yonke information kahle. No ngiyakuzwa mfowethu nangu mfowethu usefikile uvelile phambi kwethu so ayangena amanzi endlini mfowethu ophethe lelicala besifisa nathi ukuthi ke silandele udaba sizoke sizama ukuthi senze ngayo konke okusemandleni ukuthi sihlangana kanjani noma simthinta kanjani umphathi stage naye umphathi wabaseshi naye ngqo umphathi umphathi wecala leli umseshi ngoba sinayo inamba yakhe la negama lakhe noma isibongo sikhona so into eon ekhona kodwa okubhlungu umfowethu akazi noma umfowethu sesibhedlela noma udlulile emhlabeni ngoba nento ebhaliwe la kubhalwe into nami engingayi understand babukeli bethu inquiry so engawazi ukuthi usho ukuthini kwaphela nje kanjalo so icala leli ekuyilona ekubhalwe ngalo alibhaliwe kodwa ke i-case number yona ikhona okungangokuthi icala livuliwe emaphoyiseni kodwa izinto azilandeleki ngoba akazi befike nakuyena umfowethu since bathi akahambe njengoba nimbone ehlele ehlalweni akahambe bazomlandela bafike endlini isihluko esinjani leso babukeli bethu abantu behambisa umfowethu ohamba ngesihlalo ngemoto yestate imoto kahulumeni intela naye ayikhokhayo umfowethu kodwa bakwazi ukuthi bethi sizokulandela hamba sizokufica ekhaya until now basamlandela usabalindile istage sasesitenga kwaDukuza this is not the first case kuningi kwenzeka abaseshi babini baphoyisa nje ewonke akaDukuza engicabanga ukuthi umphathi uyena ofanele asukume ngoba igama elilimalayo elamphathi kakhulu ngoba istage ithi sifana nento entengantengayo engekho enganasi isisekelo ngoba ukuze ibe nesisekelo kumele kube nomuntu ozoba namandla ozokwazi ukuthi akwazi ukulandela yonke into eyenzakalayo njengobaba ophethe lakhaya lase station sasesitenga ngoba kuningi okwenzakalayo nangu mfowethu yonke information ikhona bonke abantu bangaphandle umuntu nje obechaza ethi umuntu obophekile otholakala nesibhamu and uyiboshele nje icala lesibhamu ukuthi was in a position of a firearm engenayo i-license so that's all manje nje inzima kakhulu into
Umfana mncane lo mfana wa89. Hey, Bengaphela u2 weeks like ayengeze ezocela ukudla. Simnikeza ukudla ayela yakho. Bengahlali la ekhaya ngoba nala ekhaya umoshile la ekhaya. Nami nje ngifike lana yabona nje lokho kubambekile lokho nikubona kukhona. Kubanjwe ngokuthi ngoba mina ngathi cela ungihambele. Uthi ube umuntu ono 37 eh? U37 manje nje ngiyakhathazeka ngalomfana kakhulu noma mina bese singazwani ngoba ngazi lokhu kuganga kwakhe yes kodwa yasho ukuthi siyigazi elilodwa umama oyedwa ubaba oyedwa yes yabo makwenzeka into embi kuyena igazi ufana kuthinteka mina yes ngoba nathi sayojajwa uNkulunkulu kuphela ukwazi ukujajwa mfowethu thina sikwazi ukujajwa omunye umuntu ngoba umuntu akekho umuntu owenza ububi ngoba ethanda bakhona bona abakwenzayo but usuke ephambukile engazazi ukuthi wenzani ngoba manje yangixaka mina indaba yalomfana ngoba bathi bazomdedela bona uyajika lo mfana lomunye usemdlulisela kwamanye abantu sekuyithi yabona nje sephaswa njengebhola useyashawa ngapha sekufika abantu imoto ezo6 ngangibona ukuthi ungasinda mina labo bantu mangakanani kulezo imoto angiboni umuntu ongekho no ngiyabonga nje mfowethu mhlawumbe sesifike emaphethelweni mawungacela nje kubabukeli bethu noma ngabe kuphi nje ungafisa ukuthi kwenzewe kuleli cala leli esikhuluma ngalo njengamanje mase nje uyabonga udlulisa nje ukubonga kubona mfowethu sibone ukuthi ke ikuphi la singancedisana khona bosho nje into oyidingayo nje kakhulu engaleli cala mfowethu ngiyacela nje mina ngaleli cala leli mengicela kakhulu ukuthi kwehlela baba phezulu bezolungisa ukulungiswa la kaDukuza nomphakathi uyalazi udaba ngiyacela kakhulu ngoba izinsiza kakhulu zokuphepha ngisho incingo umuthi uyafona alubanjwa ma uthi uzama ukubafonela bakutshela ukuthi amaveni aphelile kodwa uhulumeni njalo ngonyaka nonyaka ufake imoto khona ngisho izindala impela osigedlemba kodwa bayahamba mina ngoba ngihambela nganaso isihlalo ngiyazi ukuthi vele abantu abaningi bayathanda ukweya umuntu ohamba ngesihlalo hayi ukuthi ngoba sinenhliziyo asinazo inhliziyo sinenhliziyo ezinhle kepha umuntu uma abe kubuka wena ukubuka njengazi ukuthi ubukani yabo hayi ukuthi ngoba thina abantu abakhubazile sibathanda abantu siyabathanda abantu sina inhliziyo enhle phela ukuthi umuntu uvela ku-undermine ngoba ekubona ukuthi kulesi situation okuyona masukuba kufika ke kulesi sikhathi mase umphendula ngalendlela umphendula ngasikhathi avela acasuke ke yebo hayi bengicela nje ukubaphatha abakhulu ukuthi bengisebenzele mase ngiyabonga la ka TV la kwaDukuza umsebenzi abawenzile omkhulu uNkulunkulu abenabo babushembe unyazi lezulu libe nabo kakhulu Nkosi ibe nani nibusise kwaDukuza phakathi siyabonga